Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu. Ngiyajabula sesikhona nabantwana benkosi ukuba sihlanganyele inkonzo yanamhla la khona sifunda siseklasini lesiGriki nesiHebheru. Sizothatha-ke indaba ethile lenganithumelela yona bazalwane. Indaba yethu exoxa ngicela ukuthi sibuke indaba elaphaya kwabaseKorinte bokuqala chapter 6 verse 19. Omunye abaseKorinte bokuqala chapter 5 verse 1. Yes. Okay. Siqale lapho. Akekho sifundelayo? Amen. KwabaseKorinte bokuqala chapter 6 verse 19. verse 19. Kepha anazini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya oNgcwele okimina, enimamukele kuNkulunkulu, nokuthi anisibo abenu na? Amen. So uma sibuka-ke labazalwane, uyezwa la ukuthi umpostoli Paul ukhuluma ngomzimba oyithempeli likaNkulunkulu. Sike saxoxa evikini elidlule noma ngomsombuluko noma ngesonto, angisakhumbuli, la khona besixoxa indaba ethi kunomzimba, lo mzimba lo uNkulunkulu uhlelile, wawuhlelela ukuthi abe nendawo phakathi kwabantu. Sinomzimba-ke bazalwane okuthiwa umzimba ka-Adamu, la khona u-Adamu uNkulunkulu emenzile waba umuntu eyedwa. Kwasekuthi kulowo mzimba kwafiwa kuwo, kwadinga ukuthi kutholwe umuntu ozofika abe umzimba ozophilisa abantu abafile emzimbeni wokuqala, naye aqhamuke engumzimba. Okay, so-ke ngenxa yokuthi-ke leli yiklasi lesiGriki nesiHebheru, sizoyibamba-ke sibheka amagama. Cishe abazalwane abaningi
bakuthola lokhu ngoba kukhona la eklasini kusibhudazo ngakuthumela la khona sithi khona kukhona into ebizwa ngokuthi yitshe noma isitini. Lesi sitini sisibiza ngokuthi i-oikiya. La sithi khona i-oikiya is an individual, indlu yomuntu ngamunye noma umuntu ngamunye. Lo muntu ngamunye akakwazi ukuthi abe yindlu yenkosi, kodwa uzohlanganiswa nezinye izitini ukuze kwakheke indlu. So ke lezi izitini ahlanganiswa nazo kube sekuvela ke indlu okuthiwa i-oikos. Yena ufika umuntu munye, an individual, umuntu nje ngayedwa. Ingakho kunokufundisa emabandleni onke ukuthi sikhona isidingo sokuthi abazalwane beze bezohlanganyela kwi-local church, bazohlanganyela ndawonye ukuze bakhiwe babe yindlu yokomoya. Okay, nje uma ubuka abantu befuna ukuganana baqale babe ama-individual, intombi bengiyalapha ya kwasibanibani, insizwa bengiyalapha ya kwasibanibani. Kodwa uma sebefanele baganane bayahlanganiswa, kube khona umuntu owenza inkonzo yokubahlanganisa, abashadise, abakhe babe umuzi, bese kuthiwa anisekuphinde nehlukane, senihlangene phakade. Iphakade labo ukuhlukaniswa ukufa. Ngamanye amazwi sebe umfazi nendoda sebenyamanye. Injalo ke le ndaba yabantu bebizelwe enkosini ukuthi babizwa bengama-individuals, beyi-oikiya. Oikiya is O, letter O, I, K, I, A, oikiya. Ama-individuals lawo ahambe lama-individuals azohlangana enkonzweni noma la kukhonzwa khona, bese izikhonzi zesivumelwano esisha ziwukhonza lo msebenzi ofikile ongama-individuals. Ziwukhonze uze ufike la khona ukhonzeka wakheka uba yindlu yakomoya, sebeba i-oikos. So ke uma sebeyi-oikos sebakhiwe labazalwane, akusekho umuntu ongabahlukanisa. Sebakhiwa, akusekho umuntu ongabahlukanisa. Ngiyacela sifunde lapha ya. La kuthi khona abase-Efesu 2 verse 19. Base-Efesu 2 verse 19. Efesu 2 verse 19.
siyafunda bangani. Ngakho aniseyibo abafokazi nezihambi, kodwa senimbuso munye nabangcwele, ningabendlu kaNkulunkulu. Okay, kuthiwa ke seningamalungu endlu kaNkulunkulu, anisesiyo manje abafokazi nezihambi. Bekade ninhlaka manje sekwakhiwa ngani kwenziwa indlu kaNkulunkulu. Awuthathe futhi kuPetro oqala chapter 2 verse 5. kuPetro oqala chapter 2 verse 5. Izwi lapho libheke ngapha. Yes. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo, nibe yindlu yokomoya, ubupristi obungcwele, ninikele ngemhlatshelo yokomoya eyamukelekayo kuNkulunkulu ngaye uJesu Kristu. Amen. So ke ngiyathanda la uPeter uma ethi nani njengamatshe aphilayo niyakhiwa nibe yindlu yokomoya, ningamatshe the oikia, nakhiwe nibe yindlu yakomoya the oikos, seniyindlu ke manje yakomoya. Le ndlu yokomoya ilento esiyibiza kuthiwa umzimba ke manje, umzimba kaKristu, the house of God, the oikos of God. Okay, the oikos of God. So ke le ndlu uma seyakhiwe isi-oikos of God, yenza ke lento yokuthi yona uqobo isiyayiqonda ukuthi bekade ingamatshe aphilile. Ngamanye amazwi abazalwane bashunyayezwa, balithola ivangeli, baphila, baseke manje bakhiwa, beba yisakhiwo sakomoya la khona kuhlanganiselwe konke uKristu egumbini nakubapostoli nabaprofeti okuyibona abaleya ifoundation. Okay, uma ke sesilapho ngiyafisa ufunde lapha ya u1 Exodus noma Deuteronomy 40. Deuteronomy 40. Oh, ulokhu Exodus 40. Exodus 40 verse 34. Verse 34. Ayikhumbule. If lase lisibekela itende lokuhlangana, nenkazimulo kaJehova yagcwalisa itabernacle. Yes, kuthiwa ifu, sesiyalazi ifu ukuthi kukhulunywa ngani makukhulunywa ngefu. Kuthiwa ifu lamboza itende. Itende yini? I-oikos. Kwasekwehla ifu limboza itende lokuhlangana. Laseliphinda futhi inkazimulo yalelifu yagcwala phakathi etendeni lokuhlangana, the oikos. Asiye ke futhi lapha kwabaseKorinte besibili chapter 5 verse 2. Kwabasekorinte besibili
chapter 5 verse 2. Chapter 5 verse 2. Yeah. Ngenxa yalokho siyabubula silangazelela ukwelakanyiswa ngendlu yethu yasezulwini. Uthi ke umzalwane uPaul sike sayixoxa le ndaba esikhathini esiningi phambili. Kodwa ake silalele namhla ukuthi ingena kanjani. Uthi umzalwane senza njani? Siyabubula efisa ukulakanyiswa noma ukwembathiswa indawo yethu yokuhlala evela ezulwini. Usuyezwa le ukuthi indawo yethu yokuhlala. Usho uPaul usho kulesa sizukulwane ayephila naso kwi-first century. Uthi lesi sizukulwane esayibona noma esayizwa indaba ngoba babe kade bephila bebona omunye umzimba owawuphila ngaleso sikhathi esesinganawo thina manje. Lo mzimba babe bubula bekuwo befisa ukulakanyiswa nani belakanyiswe nendlu noma ngendlu evela ezulwini. Yini ke le evela ezulwini? Is the oiketherion. Oiketherion. Ukhona lapho kuma notes enu. Ningacingi igama ukuthi liqhamuka ke igama elinjengale. Sifike sabuka lapha ya ku Exodus chapter 40 verse 34. Uthiwa itende labo lokuhlangana, the oikos. Kwehla ifu lehlela phekwetende laphinda futhi inkazimulo yalo yangena phakathi etendeni la kuhleli khona abazalwane. Futhi bona abazalwane uNkulunkulu uthi bona bayitende lokuhlangana la uNkulunkulu ehlanganela khona. Kodwa ukuze babe yitende kufanele kwehle isakhiwo esivela ezulwini sizokwenza ukuthi laba bantu akade be ama-oikia basebeba yindlu, the oikos, bese ke manje uNkulunkulu eyabangcwelisa ehlisa izulu ukuze izulu libe phakathi kwabo. uNkulunkulu noJesu kanye noMoya oNgcwele ahlale phakathi kwabo, the oikia. Okay, so ke uma ke sekwenzekile lokho, laba bantu sebeyinto eyodwa, sebe umzimba kaNkulunkulu, uNkulunkulu ahlala kuwo. Sinegama ke lokugcina elenza konke lokhu kube yireality. Lapha ya kuJohn bani? uJohn 14 verse 23. NgokukaJohn Yes. 14 verse 23. Yes. uJesu waphendula wathi kuye, uma umuntu engithanda uyakugcina izwi lami, uBaba uyakumthanda, siyakuza kuye sihlale naye. Siyakuza kuye sihlale naye. Ilokhu ke kuthiwa ke manje God is indwelling in the oikia. Phinda futhi ufunda base verse 2 verse 22. Wabase verse 2 verse 22.
Yes. Okukuyo nani nakhiwe kanye nabanye kuba nibe yindlu kaNkulunkulu ngomoya. Nani manje kade ningama-individual ningama-oikia. Manje senakhiwe nani niyakhiwa ndawonye nibe yindawo yokuhlala kaNkulunkulu ngomoya. Nawo abantu bayathanda ukuthi bafuna ukubona into ephysical. Mayethi uJesu ngiyahamba ngisaya kubaba ngiyobuye nginilande lapha ku14 awubuyele ku14 verse 1 2 3 4. John 14. Yes. So Verse 1, inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kholwani ngoNkulunkulu nikholwe nayimi. Ekhaya likaBaba kukhona izindlu eziningi. Uma bekungenjalo, bengiya kunitshela ukuthi ngiya ukunilungisela indawo. Nanxa ngiya nginilungisela indawo, kobuya ngize nginibuyisele kimi ukuba lapho ngikhona nibe khona nani. uzobe kuphi kuJesu? Uzobe kule ndawo. Uthe ekhaya likaBaba kunezindlu eziningi. Uthi ngiyobuye ngize nginilethe nibe nami lapha engikhona. Usethi 23 ongithandayo ugcina amazwi ami. Mina noBaba siyoza kuye. Hayi ke to the oikia but to the oikos. Le oikos esiyehlelwe i-oiketherion esibhajatisiwe yanikezwa amandla yanikezwa inkazimulo. Uthi uJesu kuJohn 17 verse 22 inkazimulo ongiphe yona Baba ngibanikezile yona. The oiketherion, the glory that you have given me, I have given to them. So nabo lokhu Jesu esekhazimula esenkazimulweni kayise nababa ngcwele sebakhiwe baba isakhiwo senkazimulo. Wasephinda uNkulunkulu wathi abode in that oikia. Abode is to indwell, because now you are no more an individual. Kuthiwa nawe usuwakhiwe kanye nabanye ukuba ube yindlu kaNkulunkulu lapha ahlala khona, kuze nizokhonza ngeminikelo yakomoya, inkonzo eqhamuka manje endlini engasaqhamuki kuma-individuals. Lokhu uzokubona kanjani? Uzokubona uma ubuka indlela abazalwana abahleli ngayo abaganeneyo. Kuthiwa abaganeneyo balingisa uKristu eshade nebandla. UKristu wabamunye nebandla. Laba baganeneyo baganene umshado okuthiwa in community of property. Lokho kungukuthi okwakho ngokwami, okwami ngokwakho. Akekho umuntu la onokwakhe ngoba sesiwumuzi. We are the family. We are the community of God. Ngelinye ilanga uJesu uyathathwa usiwa eGibhithe. Ufika lapha eGibhithe uyaqasha khona uzogcwalisa isiprofeto sokuthi uIsrayeli uke wathunjwa wabekwa eGibhithe. uNkulunkulu ukuthi ngiyokuyibiza indodana yami ukuba iphume eGibhithe. Ibandla the oikos iphenduka ibe yini? Yindodana. Uyaphela ubaba, uyaphela umama, iyaphela insizwa, iyaphela intombi.
laba bantu sebeyi-oikos, sebeyindlu kaNkulunkulu, sebeyi-the Son of God, sebengamadodana. Ingakho uma ibandla kuthiwa now sekwehla indlu evele ezulwini bayembathe, the oiketherion, uma bembatha leyo ngubo leyo bangena enkanzimulweni babhajadiswe kuJesu, baba munye noJesu, bahlanganyela ifa noJesu, baba sekuphileni okuphakade noJesu, bahlanganyela ukuthula noJesu, bahlanganyela ukulunga noJesu, baba yikho ukulunga, bahlanganyela intokozo noJesu, bahlanganyela the inheritance, ifa laphakade. Njengo-Israyeli phakathi kwabo bowu-2 kukhona u-Israyeli onefa lakhe iland, bese kuba khona u-Israyeli lo osendlini kaLevi okuthiwa yena inheritance yakhe, ifa lakhe uNkulunkulu uqobo. Nathi ke bazalwane, uma i-oiketherion sesiyembethe, siphenduka sibe yindlu ecwilisiwe, etshalwe kuJesu. La kuJesu kuthiwa uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, akasekho manje loya naloya, sesimuntu munye. Sibuyela back la okwakuthiwa khona u-Adamu, ukhandwe u-Adamu, wonakala u-Adamu, uJesu wafika wazolungisa isimo sika-Adamu ofile, kuba bonke kuJesu in Christ babuyele ekuphileni. Bese uNkulunkulu athi indwell, that indwelling iphenduke ibe ikatoiketerion, that is the permanent house, the permanent structure where God dwells, where the whole heaven dwells. Uthi uMoses, abantu bathi hamba Moses uye laphaya efwini, kube wena olalela uNkulunkulu ekhuluma esezulwini. Wahamba uMoses waya khona, wayohlangana noNkulunkulu, wakhuluma noNkulunkulu. Nathi bazalwane, uthi uJesu laphaya kuJohn chapter 16, uthi uBaba usengubaba wenu, niyocela konke nikufunayo ngoba usehlala nani phakade. Akusekho manje nokucela kimi ngoba nani, he is your father, he is your glorious God, usehleli nani phakade. Indaba yethu ke bazalwane ima kanjalo, la khona sesifikile siphila kuwo lomhlaba. Indaba yethu ikumoya, ayikho enyameni, ngoba zothi abantu pho mase nihlala noNkulunkulu nigulelani, nifelani, ni why nibe nosizi sometimes, nikhale njengabantu abaphila emhlabeni benganaNkulunkulu. Bakhuluma enyameni kodwa kumoya kufana nalento ukuthi bayakwazi ukubona i-relationship phakathi kwankosikazi nendoda ukuthi ninto yinye manje nahlanganiswa kumoya. Leso sibopho leso akekho ngasiqabula. You are one. Nathi ke sinjalo bazalwane.
sinjalo ngiyacabanga base iverse 5 verse 25 angibhekela bona. Ngoba iverse 5 verse 25. Madoda, thandani omkenu njengalokho noKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo. Siboniswa ke la isithombe sokuthi lento edlalwa indoda nowesifazane badlala isikeshe esenziwe uJesu efela ibandla wazinikela for lona ukuze alihlanganisele kuye. So we are one in Christ. Ingakho kuthiwa akasekho umJuda, akasekho umGriki, sonke sesimunye in him. We are bonded together. We are one person. We are the sons of God. Uthi ngiyoyibiza indodana yami iphume. Sesimuntu munye. Sefanele noma sibingelelana enkozweni sithi sibingelela amadodana enkosi. Singasasho ukuthi siyakubingelela baba usibanibani, siyakubingelela mama usibanibani, sibingelela omama, sibingelela intombi, sibingelela insizwe. Sithi nje siyalibingelela udodana, siyayibingelela indodana kaNkulunkulu ngoba sesimunye ebudodaneni. Kodwa ke lokho kwenziwa abantu asebekuzwile kungena kahle la kubo baze bakuphile. Uma sibingelelana njengamanje sabingelelana sibona abesifazane, sibona abesilisa, sibona izingane, sibona amantombazana, sibone bonke laba sibale. Fanele kuze kufike la khona singasabali sesithi nje sibingelela amadodana endlini yenkosi, the oikos. Eke ngime lapho bazalwane. Asixoxeke, ngifuna ukuzwa ukuthi iyangena yini le language esixoxayo. Amen. Buza umbuzo la ungezwa khona kahle, uzihlangane kahle indaba yethu. Haleluya.